Ngicela ukunibingelela ababukeli bakuSibani Samathongo channel. Lo nibingelelayo uMagubane uNdlandla uzungelezi uJiyani. Uma ngqubungqubu uthola bakagenge ngasho intombezi yamncumela. Nibingelela uvezo omuhle. Ngicela ukunibingelela ababukeli bakuSibani Samathongo. Umsuthu wasenhla ucela ukubingelela kunina eningxenye yesibani Samathongo channel. Ngibingelele nakubona bonke abantu abazofinyelela kulo mqhafazo lokwazi ukuthi besibuke. Namhlanje ngifisa sikhulume ngento ezakalayo nje emakhaya, emsebenzini, empilweni zethu, emakhona into esingayiboni kahle mase sihamba siyohlola, masifika sithi siyohlola bese kufike kuthiwe kunuka umuntu. Ngifisa mina sibheke ubungozi bokunukana ukuthi buba namuphi umthelela. Uyabona? Empilweni zethu nakubantu abasuke besondela eduze kwethu, even nasothandweni imbali. Uthola ukuthi ke manje kulezi ezingahambi kahle kumuntu empilweni yakhe, engatholile kahle ngesizinda sakhe. Uyabona, uma uphuma uyohlola kumuntu uqale kufike ibheke ukuthi umsamo wakho uright, wena ugezile uright, asikho isinyama esikhona kuwena, asikho isidina esikhona kuwena. Azikho lezinye izinto ezingenza ukuthi impilo yakho ingahambi kahle ngendlela okuyiyona. Uyabona, uthola ukuthi ke manje umuntu useyaphuma useyahamba useyohlola kubelaphi bendabuko, ebese manje abelaphi bendabuko bese befike bethi uthakathwe ekhaya. Lo nto uba namuphi umthelela emakuthe uthakathwe ekhaya. Uyabuya manje ekhaya awusazwani nobhuti wakho, awusazwani nosisi wakho, awusazwani noma wakho, awusazwani nobaba wakho noma nomkhulu noma nogogo, ngoba uthemba yakumela bendabuko wasefike enukayo. Uthola ukuthi isikhathi ke mhlawumbe uqamba amanga ayikho lo, kodwa ngoba manje ufuna ukuthi akunikeze lezo uphuma naye ephathekayo ebese kutshela ukuthi wena uyathakatha. Bese uyabuza amakhosi uthakatha ubani, bese yakutshela uthakatha usisi wakho, uthakatha ubhuti wakho. Lo nto uba namuphi umthelela kuwena. Mhlawumbe uyabuza nanoma ubani umuntu omele aphisathi uthakatha ubani. Lo nto kahle isukulimaza, isukubulala. Ngoba mangabe kutshela umuntu ukuthi uyathakathwa, yini efikele emqondweni? Ufikelwa yini? Into yokuqala efikele emqondweni ukuthi nawe ufuna uziphindisela. Into yokuqala nje le ekufika futhi nawe manje sewuyangena manje kuphi ekuthakatheni, ngoba nawe soziphindisela manje. Mawusuka lapho futhi manje sekudaleka inzondo, seyiyaphela injabulo, seliyaphela uthando lwalowo muntu otshelwe ngaye ukuthi wena uyakuthakatha. Asike sithi ke manje sewuyahamba ke manje sewakuthola ke lokho ke kulowo muntu ke manje sekwenzakalayo. Uyabona, nawe manje sewuneqhubu. Uyabona, kodwa masikhuluma iqiniso, umuntu akavela athakatheke nje. Kwaphela ukuthakatha kuhlukene kabili. Khona uthola ukuthi uthakathwa nje ingoba kunezinto ongazenzi kahle emsamo. Uyabona, mhlawumbe kunento ekhalelekayo efuna ukuthi wena uyenze. Uyabo, bese abantu abadala bese bevuma ukuthi uthakathe, khona uzosukuma ukuthi bese uyenza ukuthi kahle kahle yini edala lento. Bese uyathola khona nogugu wakho okhalayo noma kulomkhulu wakho noma kunobani okhalayo. Kodwa ke sithi uyathola ukuthi ke wena uyathakatha. Kuqala ukuthi ugcine uthakathekile. Qale emoneni. Uyabona, mawusondelene nabantu abanomona nempumelelo yakho, noma wenza kahle noma usebenza kahle noma wenza izinto eziwukhali noma impumela yakho iseduze, ebese ke manje labantu laba bese beyakuthakatha. Lapho ke manje sewuyathakathwa ke manje ngempela usuyakuthola ukuthi ke manje usisi wakho noma ubani omunye okhona uyakuthakatha. Soze njani lapho? Wena into ekufuneka sefuna uthola ukuthi ke ungavimba kanjani ukuthi lento abayenza kuwena ingabi nayo umphumela. Kodwa akusho ukuthi nawe sefuna uthathe izinto zokubagadla, ngoba manje masuthatha izinto zokubagadla nawe sewuyathakatha. Kodwa nakuhle ukuthi uyivikele wena.
Into edala ukuthi mbukelo wesibani samathongo channel ngithi mina wena ngifuna ungaziphindiseli ngokuthakatha ingoba ngenzela ukuthi wena ube nendawo kwelamathongo ngoba umuntu owumthakathi akanayo indawo emadlozini akanandawo nje umoya omubi lo ophinde ubuke uzohlupha lemhlabeni kanti thina silole ukuthi mangabe sihamba emhlabeni amathongo ethu namadlozi bese yasamukele bese sinikeza indawo esingakwazi ukuthi sihlale kuyona manje yabona umona uyinkinga kakhulu umona ngoba uwo ugcina manje sekukhona manje ukuthakatheka nenhlambuluko kwesisikhathi ekhaya uthola ukuthi ke manje vele kunabantu ababehambe benukena ababehambe bethakathena ababehambe bengangenelana abanye bedlisene lento seyiyabuya manje izobuka ukhondolo seyihlupha nina seyilimaza nina nani kaseni yaninokana nisangenelana nisathembana nikhulumisani kanti indaba isuka emsamo manje yini ke wena mbukilo kusibani samathongo ekufuna uyenze mawusutholile ukuthi uyathakatha 1 impi yakho wena awuzulwini impi yakho iliwa abantu abadala kufanele uhambe ekhaya ukushisa impepho ubikele idlozi njenganengane ingane mayikhona la ephatheke kabi khona ibikele umzali nawe njenganengane abantu abadala makukhona ongakuphethe kahle ibikele idlozi lakho ukuthi ke manje kunomuntu okulimazayo kanje kumele wenze njani ukuze kube bona abantu abadala bakutshela ukuthi yini kufanele uyenze ukuze uvikeleke okwesibili ufuna ugeze uhlambuluke ngoba zonke lezi zinto ezabake bazizike zingcolise ngisho umoya wabantu abadala zingcolise ngisho umoya wani wakho ngisho inyama uqobo futhi manje funa kubantu asathande sisegisho emsebenzini awusezwakali kahle sekufuna manje uzigeze uzilungise uzihlambulule bese ke uyaziqinisa uziqinisele ukuthi lento mangabe beyenza kuwena ingabe isasebenza ayikho into emnandi njenganokuthi umthakathi athe kuthakatha kodwa izinto zakhe zingasebenzi ebeyibona impumelelo yakhe iqhubeka iyaphambili kumnandi lokho kakhulu yona into ekufuna uyilwele leyo ukuthi ke abantu abadala ngicela ngivikele izinto zakhe zingasebenzi kumina kodwa inhlelo zenu nezami zokuthi impumelelo ngiyibone nendlela zami zikhanya akungavalekike kona uyabona ukuze into zakho zokukhanyela nawe zichume ziye phezulu asithi ke mbukeleke okusibani samathongo ke sokuyathola ngampela khona ukuthi futhi abantu abadala baqala bakukhombise mangabe umuntu ekuthakatha bakukhombisa ngamaphupho bakukhombise nangezenzo ukuthi lo muntu uyingozi empilweni yakhe akalungile asike sithi ngampela ke sokuyathola ngampela ukuthi lo muntu uyakuthakatha funa ukukhayela phela kuyena hlehla kuyena kodwa mangizibeka nje caca umthakathi iqala webulawa mebanjiwe nje ngoba lento yokuthakatha ngampela ngeke silokhu siyigunyaza yimbi mina ukuthi angazi kenza kanjani abathakathi bavele kuse nje befe bonke ukuze sihlale ngokuthula ezweni ngoba le ndaba leyo abantu abanomona nalabantu abathakathayo iyabheka ngoba lokuthakatha kuqala kancane uqala ngokugxeka kancane ngeke ukukhula egcina umuntu esephatha umuthi ngampela onzima nosufulayo yabona futhi into engingayisho nengakutshela wena namubukelo kusibani samathongo channel suka kumuntu oqophisana nawe lo muntu uyingozi yabona umuntu mangabe wenza into bese ufuna ukuthi ilingane nawe uyenze afuthi alingane nawe hayi lo muntu akalungile mbheka akalungile ingozi
Manje ke mina ngibukele osibani samathongo ngiyakuqwashisa ukuthi ke kufanele uyibheke le nto le yokunukala ngampela ukuze utshele ngokuthi ubani uyathakatha. Ubufakazi bukhona yini? Zikhona yini impawu oyibonayo? Mawuthi uzibona impawu then usuyasukuma. Kodwa mawusezwile ungakaboni kahle wena lungisa ilokhuzana. Isisekelo sakho kube sona esiqondayo. Umntana wethongo, umntana wamanzi ongenagobela. Uyabona.